Ukuvota akuyona imfihlo, umhlolo, ngoba sisuke emaqembini nje. Yini ungavoti kwazi kuleli qembu livota la, kusasa uzothatha ubhasikidi la sivote khona. Ubugebengu bayakhwabanisa, sawushintsha nalo mthetho ngoba thina singabantu aba-honest, sifuna iqiniso nje. Ngesabani ukuvotela usibanibani weqembu elithile ngoba ngivotela yena vele? Ngifihlelani? Ngifihlelani ubugebengu? Yeyi, sizoyishintsha le mthetho, bayoze bajwayele ukuthi iqiniso asilibone nje lihamba lithe umsila ungashonile phansi, uphakeme uthe ubona kahle ukuthi kwenzekani la. Makuphuma ubulongo, kuphuma ubulongo.